Ngiyabingelela baba. Yeah ndoda. Baba ngicela baba athi kungicushisa kancane baba ngoba usasekhona nje sengumuntu ofisa ukuthatha umgudu ukuthi indlela ukuthi mfisa ukwakha ikhaya. Imiphi imigudu kumele ngilandele ukuze umuze engizowakha uzoba nabantu abadala uzoba nesibusiso. Oh yeah. Oh mothi ngisesekhona uchaza ukuthi ngingakulekelela kanjani njengobaba wakho ukuthi ke iphupho lakho lifezeke. Yebo. Hayi lokho kuhle ndodana umbuzo omuhle loyo. Njengami ke nje njengobaba wakho into ekufanele yenze qala mina fanele ngibheke ukukhula kwakho la ekhaya ukuthi kuhambe kanjani wafika kupha ngithi yabona. Yebo. Engikwenzile ke nesengiyangakwenza mina ukuthi nje ngikucelela isibusiso wena bomkhulu bakho ngithi yabona ngoba bona balinde mina ukuthi ngibatshele ukuthi wena ngiyakukhulula ngiyakunika igunya lokuthi ungayandisa imizi yabo ngoba awuvusi ikhaya khona vele nokusukushaya abantu basuke besenza igama lokuthi bavusa ikhaya ndodana wandisa imizi yakina ngithi yabona mina ke manje kufanele ngikwenze ukuthi ke fanele ngikuthathe ngiyongena kuphi emsamo ngithi yabona mangifika lapha emsamo mina ngizothatha impahla okuyimbuza ngithi yabona ebese ke ngikhuleka bomkhulu bakho ngibacela ukuthi mabakuvumela awubaleki la ekhaya futhi awushila ekhaya ngithi yabona okwenzayo wena nje wandisa imizi yabo ngikucelela ngale mpahla ngithi yabona kama amagama ngenza mina umsebenzi kungaka fiki leso sikhathi noma ungakayi lapha ngithi yabona kusho ngiyakucelela ukuthi bangakumangaleli bakuqedela umsebenzi bethu usiyazenzela mhlawumbe mosebenza kanjalo ngithi yabona futhi mina ngiyakulekelela wena ekutheni ke bavume ake sithathe ukuthi sihambele phambili ake sithathe ukuthi mhlawumbe usunali site vele ke selikhona ngithi yabona mina ke ngikwenzayo ke mangikubika ngale mpahla sengizothatha mina mhlawumbe uhlangothi lalembuza ngithi yabona masigaya utshwala la ekhaya siyagaya utshwala sihamba nokanjani ngiyabika ukuthi sesihamba nginababo bani nangu umntwana wenu nakhona ngikhuluma ukuguqile la ngithi yabona uma nawe mina la ekhaya sesiyahamba siyobabonisana indawo entsha wena ozobakhela kuyo ngithi yabona awukakha kabi nalutho kuyisiganga nje kunjani ngithi yabona siphethe odilingi siphethe ukudla yabona konke lokudla okwaziyo nawe okudliwayo ngithi yabona siyakuphi siyakuleya ndawo nalolu hlangothi lo lwembuza ngithi yabona fika lapha ke basaka izinkulu lapha ngeke ngilongibala ukuthi kuphethweni nawe umqondo uzoba nawo basoke lapha kubiliswe nje lenyama kufaka usawota ngithi yabona ushunqe iphalishi lapha yana ebhodweni lezulu elincane nje ngithi yabona asibaningi umndeni nje kuphela sesiyabika ke lapho nina bakwabani nansi indawo esicela nibheke nimbheke lo mntwana uzonakhela la uzonakhela kuphi la masifika lapha nafanele ngiphathe ipiki njengobaba wakho mina ngiqale ngikuhlabela isoyi ngikuhlabeleni isoyi ngizoshaya kabili kathathu ngithi lo mfana kuzonakhela la nawe bese ngithi mfana babonise komkhulu bakho nawe uthi 1 2 3 sibikiwe leyo ndawo sekuyindawo yabo angithi yabona sesiyamaya ke lapho siyayixoxela ke makuphuza bayaphuza makuthi akuphuzwa ke mhlawumbe inkolo yakho nje ubukho usekule nkolo kungaphuzwa kuyo ke mhlawumbe anibenza utshwala ngisho ukuthi benze wabenze wanti yabona bayaphuza baphuza bangaphuza baphuza niphuzela ke udilinki nenza kanjalo sekuyindawo ke lezo register ke ngaphansi kwegama likabani lesibongo sakini amakhehla kini ke leyo ndawo ngithi yabona bengifuna ukuyishaya ngihambele phambili ukuthi vele indawo sikhona uyakhumbula endaweni emandulo noma kusenzeka kwabanye egodini ukuthi mothola indawo induna uhambisa ama-crate cold drink ibhodlela lotshwala kanjalo ngithi utshwala bezulu kanjalo make uma kuthi kanjani akuyi ngokuthi awuso uyasonta wenzani wena kodwa umthetho ufanele ukuhambise lokho cishe kuba into efana naleyo ngithi yabona kodwa lena yokubika ngokwasekhaya yokubika ngokwakuphi ngokwasekhaya leyo ndawo yamukeleka ke ndodana ake sithi ubaba kasekho uyakwenzela ubaba omdala ubaba omncane umfweni omdala kanjani ake sithi ukomalume umalume uyakwenzela kanjalo noma mhlambe abafana bomalume akukhathalelekile ukuthi ke kuba kanjani emalokishini abantu abahlala khona nabo fanele bayiqondile ukuthi mabethenga umuzi ake ngithi uthenga umuzi elokishini osukhona vele mhlambe kwaNdlovu lapha into efanayo masuthengile umuzi usuke emakhaya mawuhlala emakhaya ngithi yabona bakubike baphume lapha emsamo bakuphelezele benze kanjani mabelenze mabengalenzi baphathela bodili mabengenzi benze lokho ukubika bayobika mabefika lapha benzeni bayobika mabefika ukuthi nangu umntwana useyithengile le ndawo singaphansi kwegama lakhe ubani ozalo bani kanje sicela ngene nabakwabani nibe khona kuleli khaya nimbheke imandisela ngithi yabona udliweke lapho mabephuza baphuza abanye abaphuza odilingi bayiphuzela kubikwa ke indawo kanjalo akenti uzalele lokishini uyathenga nje mhlawumbe eSandton ngithi yabona mayizulu sikhona ekhaya
lapho hlezi khona ekhaya mosuhamba wena benza into efanayo ngithi yabona noma ngabi kodani ngiloma kukhona ukuthi umsamba usethe kanjani mawuthi awukho ekhaya guqa esangweni sesiyaphuma ke nalomfana wenu usethe ngumuzi kuphi emasababsini eSandton ebukhazikhazi sicela niphume naye ke niyombheka wandisa ini imizi yeni ekhaya ke le mawenze kanjalo uma nifika esangweni nibika ukuthi thina bakwabantu sesifikile ke siyazi lo muzi wakwahlala India wakwahlala umlungu wakwahlala ubani sewuthengiwe ke lo muzi ngaphansi kwabantu bayaphuma abantu balapha manje abantu bavele behlala endodana ngathi yabona yikho kuba nezipoko yikho kuba nokuthi kuyacindezeleka umuntu ugcina umuntu engaphumeleli kanjalo ingoba bavele bangene emzini womuntu bangena emzini wobani kungabikiwe kodwa ke nje indlela eqondile ekhehla ngiphendula wena ngomuntu wasekhaya sebeyazuza ke nabanye ngithi yabona liyabikwa ikhaya yes kubika ukuthi uyapi ungwakabani mongwakamalume kanjalo mongwakini kanjalo akukhathalelekile hayi ukuthi awukwazi ukuyokwenza ngoba uzalele kwamalume cha uyenza ngendlela yakho ndodana yangizwa ke ngizwa kahle hamba kahle ke kwamukeleke kanjalo bese uyaqalisa ukwakha mase uqala ukwakha ungakho ungalibiyela igceke yes olibiyela kuqala igceke ngoba makwenziwe kanjalo suke sebekhona abantu abadala yazi mwenze njalo akudingi ukuthi ubuye ufaka abantu abadala suke sebengenile akusadingi ukuthi uyabafaka mawenzelwe kanjalo mina kokwami ngazenzela ke ndodana ngazenzela nje mina kwamukeleka bangena bamukela futhi kwabantu kuhamba kahle ke uyozibona ke nawe monze kanjalo ukuthi uyojabula yes amen khona lapho dideka khona cha ngizwe kahle ngizwe kahle bonga amazwi bonga mina